Yabo wena. Nefona ngazayixoxa. Yabo wena. Awukazi umxelele futhi. Dadewethu. Ngahamba dadewethu. Sengiphelele umhlaba dadewethu. Nasekhaya bengasasanginakekele ekhaya sebengasangifuni ekhaya. Waphela isenti nesenti nganginalo. Kwakuzamela thina sobabili. Kithi nami ngizamela ikusasa lethu elihle. Bengahambi nabantwana. Dadewethu yabona ke leyo dadewethu. Ngicika kakhulu kwalo muntu lona athi ungithele ingane yami dadewethu lo. Kanti yena ungondlisa inja ingane. Ngiyanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Ngishadele kwaNdlela. Le show le sibiza ngokuthi iLove Back. So ke njengoba siswamela eceleni kwami kusho khona lokho ukuthi ukhona lo muntu ospecial kakhulu enhlizweni yakhe asafisa ukuthi aphinde ahlanganise uthando naye futhi. So ke uzowasichazela kabanzi la bahlangana khona nalaba xabana khona beze bekhetha ukuthi bahlukane njengoba eseshintsha umqondo esela futhi ukuthi azame ingandlela zonke ukuthi baphinde babuyelane futhi. So ke asike simuze ukuthi ingabe usiphathele ini. Sabona kunjani? Sawubona. Alright. Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ngihle noma ba? Susibo. Ubuya kuphi? Emzimkhulu. Oh okay. So ngicela sivele hlala phezulu kodaba. Ungichazele kabanzi ukuthi lo muntu oze ngaye mhlambe ngabe nahlangana nini, nahlangana kuphi and nahlangana kanjani? Alright, umuntu engize ngayo la ekusiyami uSihle Makhanya. Sahlangana esikoleni, sasifunda sonke esikoleni, saqeda I think besesitshole 5 years. Okay. High school? No. Tertiary? Yes. Oh okay. Saqeda kwakuthi ke siyajola, saqeda basithi sathola indawo yokuhlala so2. Sajola sosikhathi nje I think 2 years. Okay. Mase ke emva kwalokho iqala zabheka izinto cause uSihle wayetohoza. So emva kokuthi setohozile waphela umsebenzi because uyena wayeprovide iflat nebihlala kuyona. Wena kuleso sikhathi ufike kanjani eflatini? Sahla so saskipitile. Oh okay. Ngesimanga sokuthi nisahlanganisela isikolo noma nasenihlalela nje noma kuthiwa nani ngafundi. Sasesiqedile ukufunda bese siqede sethu ukufunda. Mana ke ama parents kanti abengazini ukuthi wena wenza unyaka wesingaki and uqeda nini mekuthi bewukwazi ukuhlala noma ngabe kuthuba usuqedile usuhleli nomunye umuntu nje. Abecabanga ukuthi nje ngiyaphansi ngizama impilo yabo. Oh okay, so ububafihlela. Bengibafihlela. Sure. So mase kuthiwa kuyenzeka bayabona le video and wena bayakuza ukuthi uchaza kanje. Ucabanga ukuthi uzowenzalani? Basazophinde bakuthembe noma kuzoncipha ukuthemba kwabo? Angeke nje baphinde bangithembe. Okay fine. So iziphi izinto nje ezinhle oyikhumbulayo enenzelene zona nina noba u2 kubudlelwano benu noSihle? Obengithanda shame uSihle ube provider nje benza yonke into nje bengasweli lutho ekhona. The time kade usafika empilweni yakhe esakushela mhlambe ngabe ukhona omunye umuntu osifazane ayenayo ngaleso sikhathi leso? Ngisana kujula naye khona intombazana ayijula naye safika esikoleni but sathi mase sijola I think emva 3 months wahlukana lo ntombazane wajula nami kuphela. Oh wena ke side la kukhona omunye umuntu obuthandana naye uSihle ngakafika empilweni yakho? No ngifika nje besithi bengajoli namuntu. Okay. Mhlambe ekuhlaleni ndawonye ke ngiyazi na kanjani ukuthi vele benzenza izinto zabantu abadala. Okay shokran sharp. Into ngifuna ukuyichecka mina ukuthi abantwana ngabe ubesenibusisile yini ngabe ugoda? Ngike ngamisa but isisu saphuma. Oh excuse. Andike kodwa ingane bengayona yaSihle ngamchithela. Kanjani manje? Angithi wayengasasebenzi uSihle. Okay. So ugayi lo munye wayenginemali osengirente eflatini ethenga ukudla singagcina sengimitha but ke isisu saphuma kodwa uSihle wayengazi ukuthi ingane kuyona yakhe. Manje uzivikele ingane ke nobhuti lo ngoba phela uyabona ukuthi akusu partner wakho lo wenzela nje ukuthi mhlambe uthenga ukudla njengokusho kwakho. I think kwaba yi mistake nje ngalala suku leya. So ke lo muntu lo wabonana naye kanjani? Uthe wawuhlala noSihle endlini. And wena usubonana nomunye umuntu naze nagcina seningane. So nanihlangana kuphi kanjani? Uguys ahlangana naye eFlorida. Sasikhiphile nabangani bami seFlorida
sacala sengihlala noGuy-ke sa-communicate. And uSihle wayekuvumela ukuthi uphume nabangani? Wengivumela. So ngangithi mangaba ngiya kuGuy ngiyahamba mhlawumbe ngiye emakhaya noma ngiyovashela usisi eMaritzburg ngathi ngiya kuGuy. Asingeneni kule yokuthi-ke uSihle ubengasasebenzi. Ukuhlala nomuntu wesilisa endlini wazi kahle kamhlophe ukuthi awekho ama-cosmetics ozowathola, mhlampe imali engase iqhamuke ile yokupatanisela ukuthi asilale sidlile at least. And awuyithola inwele ngendlela ofuna ngayo, mhlambe icathulo, mhlambe amaroko, mhlambe amabhruko, ama-top, nje i-wardrobe yakho yomile. Kuyilapho uhleli nomuntu wesilisa endlini and engine-sure yokuthi uzinikela kuyena ngendlela ephelele. Bekufila kanjani lokho? Hayi bengasekhona bese ngicika nje nami lokho ukuthi okay. Yo. So-ke uSihle yena umuntu onjani? Mhlambe ngabe unenhliziyo encane noma uyilo bhuti nje onenhliziyo enhle, nenhliziyo ende, uyakunikeza isikhathi, mhlambe akasumuntu oshesha dinwe, mhlambe nje udaleke kahle nje. Udaleke kanjani? Ngamchaza kanjani? Inhliziyo enhle shame uSihle wayimina ebeyimoshela nje. The time kade esethola ukuthi wena nomunye person kwenzakalani? Yo ngamdestroy shame kakhulu, wagcina esephuza esidla ama-drugs nje. Ngashiya impilo yakhe ibheda. Imali kanti sikhuluma ngeparani la? But into wayesezenza wayesenza ama-drugs, into bengayenzi addicted futhi. Yes, addicted. Mhlambe ngaba namanje usabhema? Hayi akasabhemi manje because ngeke ngathi bengimstock. Okay. Useright useshintshile nje. And useyasebenza ke futhi manje. Yes. Ubile ingxenye usifakile isandla ngokuthi alapheke? No. Bengafuni lutho naye ngihlanganisa nami nabantu bakubo bengafuni ukuthi sicommunicate. Manje yini le yenza usufuna ukubuyelana naye? Mhlambe ngoba nakho se-right, akasabhemi, akasafocusile kuma-drugs noma mhlambe unesinye nje isizathu esinye esibambekayo eceleni? Hayi ukuthi ngiyamthanda naye wayengithanda, kwangakazi nje kuba khona ukuthi mhlambe kuba khona into ezisixabanisayo nengintombazane nje kwakuyimi nje. Uthe nahlukana kwakumuphi unyaka? Noma ninesikhathi singana nahlukana? Sinonyaka. Yo, mawubhekile akavese nomunye umuntu athandana naye manje? Unyaka wonke. Abantu besilisa ayingeke. Angiboni ungaphela unyaka. Esa-single. Awu ngizomkhipha phela lokho khona ngithi ngamkhipha. So onankinga noma kuthiwa unomunye umuntu? Kodwa phela ekugcineni angithi kuzogcina kuyimini. Asihlebeke. Uphelile unyaka wonke awusekho eduze kwaSihle. Wena-ke bengekho yini labo ubamba khona mhlambe la ubizwa nala ubizwa khona nje? Bengekho ndawo? Bekade kukhona la ngibambe khona. Kwenzeke yini lapho? Hayi. Akuhlangana. Hayi uphuza kakhulu. And uSihle mase kuthiwa unomuntu shuthi ungakumela ukuthi ukhona umuntu okhona nawe uthi ngiyangena noma uzokuphoqa ukuthi akahlukane nalo person anaye mase ngena wena? Phela kuzomela ahlukane nalomuntu leyo bese. Hawu uSihle phela umuntu wabo. Kwaba iphutha phela lelo but. Hawu. Asho siyamkhumbula bo. Hawu. So njengoba singezeleke inamba kaSihle simxhumile samthola. And ukhona njengamanje la studio kuyikona ukuthi akazi ukuthi ubani ubhalile kwishow and akazi ukuthi ubizelwani. So angazi noma wena usukulungele ukuthi ngimlande uzokhona ukuthi ukhulumisane naye ubuso nobuso. Ungilandela. What if uyagapha? Ngenze njani mina? Mayigapha nje lokho ukuthi angifuni ukuphinde ngibuyelane nawe, umoshile, udestroyile nje into enami nje phakathi, angisafuni uphinde ngikubone phambi kobuso bami. Uzoyenzani? Uzomnikeza isikhathi abhodle, mhlawumbe ubuye uzame noma uzomnyeka nje? Hayi ngeke ngizothi umlinda athi ukuphula kancane. Obvious nawe usadinga ukukhipha le nto kumina so. Okay. Ithi ngimlande ke. Alright. Casilandela yena mnumzane. Phinde sinamukele babukeli beBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi iLove Back. Ubhuti-ke uvumela ukuthi asijoyine and nginethemba elikhulu nkosami ukuthi bazokwazi ukuthi baphinde futhi bazame ukuhlanganisa uthando lwabo. Kodwa-ke asazi sizozwa isikhathi masihamba kahle kahle ukuthi ingabe kuzokwenzakalani. Sabona kunjani? Asikhona dadethu nanjani? Ngiyaphila nami. Ubhuti wabasibonga? Wamakhaya. Uthe igama lakho
Uthe igama lakho ba? Sihle. Ha! Alisuke emqondweni wakho, kusho ukuthi ngikhumbula ne? Hawu kabi. Mina-ke igama lami nguStufuza Nwadla ngamandla esiZulu. Ngishadele kwaNdlela. Usisi ongibhalelile kwi-show ethi i-Love Back nangu. Angazi noma uyamazi yini. Yabona dadewethu ngizoxolisa kancane lento engibizele yona. Bengazi ukuthi ngibizele lento le kusempeleni. Angazi noma sikawazi ukuthi sivule ngomkhuleko wena ongcono. Nginokuthemba ukuthi lento lena mhlambe izokungahlali kahle kimi. Hey, ngiyakucela bantu ungivumele ukuthi at least-ke kube ukuthi sizivala ngomkhuleko. Cha, dadewethu. Ngiyacela ukuthi ngiqale nje ngiyabona lento lezo ngiyosela iBP hayi nayo yonke into. So ufisa ngazi ukuthi ungakhuleka. Ngakhuleka qaliseni. Okay, kulungile ngiyakuvumela. Cela sivala amehlo sisukume. Sisukume sonke. Ngicela sivala amehlo sisukume. Emagameni amathathu le ndodana lamoya engcwele. Baba siyabonga namhlanje usilethile uNkulunkulu. Nalo uxanduva engazi ukuthi ungizele nani lentokazi lena namhlanje. Angiyazi ukuthi ngizele nani ezani uNkulunkulu. Osusungisizile ngakhohlwa yena kodwa namhlanje sefikile. Cela uxazulule uNkulunkulu njengoba waxazulula into zaSolomon. Na uGoliath oyinkinga ezongilethela namhlanje uNkulunkulu. Cela uNkulunkulu ungiphe leso sibindi leso uthi ngikwazi namhlanje nginqobe uNkulunkulu. Ahambe umoya omubi Jehova la ezohamba khona angaphinda asondele kimi. Ngoba ngiyabona uzongibhekejela ngaphezulu Jehova nonamandla ongahlula lutho uNkulunkulu. Cela unginqobele nani lidimoni leli lingizela uNkulunkulu. Lisuke kumina in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ of Nazareth. Amen and amen. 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 Yo, good. Ngiyazi bengakhulumi nami, bekukhuluma noGod. Kodwa nami zizizwile zami indlebe. Mangase ngibuze, shuthi awukuthokozeli ukumbona usisi. Dadewethu ukuthi wena understand wena ukuthi lentokazi le akasosipho ukuthi yangenzani empilweni yakho. Ngicela ungenze ngi-understand-ke manje ukuthi kwenzakalani. Dadewethu yabo lo wangishiya dadewethu nginganalutho dadewethu. Mina dadewethu angisebenza kanzima dadewethu ngizama ukuthi impilo yethu kusasa lethu libe right. Yena ngaba nenkinga encane wahlula ukubekezela wahamba kumina dadewethu. Wangishiya dadewethu nginganalutho dadewethu. Ngaphumela ngaphandle nginganayo indawo yokuhlala dadewethu. Ngahlangana nabantu aba-wrong dadewethu. Ngaqala dadewethu ngaphuza dadewethu. Ngaqala dadewethu ngadla nezinto engafuneki ukuthi ngizidle dadewethu. Kwakuyena lo dadewethu. Ungihlukumezile le ntombazane le dadewethu. Angazi namhlanje ukuthi ngabe selana dadewethu. Kodwa kulungile. Uqinisile. Mangase ngibuze endlini nanihlala ngomkhuleko. Nawenzeni? Yes, uqinisile. Okay. Into engifisa ukuyi-check kahle ukuthi okay uhlukumezekile ngezwe and awukho right. Nanokuthi-ke uyambona nje lapha ngobuso bakho vele obviously awukho right and angeke uzube right vele. Ngiyaku-understand lokho. But wayethi maye kade isenzo sakhe asenza esakwenza ukuthi uzube nenhliziyo ebuhlungu. Mhlambe ungaxoli. Mhlambe wathi ngelinye ilanga mekuhamba iy'nsuku wazama ukwehlisa umoya. Mhlambe wa-right. Mhlambe wathi mekwenzeka abuye ngelinye ilanga uyomnikeza second chance noma awuyifisi nje into nje ezokuphinde ikuhlanganise noMasosipho. Let's ongiyeka phezulu. Bese ngizokhuluma. Uyashisela. Usibeke ukuthi esofeni. Yabo wena. Nefona angazayixoxa. Yabo wena. Awukazi ungixolele futhi. Dadewethu. Ngahamba dadewethu. Sengiphelele umhlaba dadewethu. Nasekhaya bengasasanginakekele ekhaya sebengasangifuni ekhaya. Waphela isenti nesenti nganginalo. Awukuzamela thina sobabili.
Ngithi nami ngizamela ikusasa lethu elihle. Bengakabi nabantwana? Dadewethu yabona-ke leyo dadewethu. Ngicika kakhulu ngalo muntu lona athi ungimithele ingane yami dadewethu lo. Kanti yena ungondlisa intsha ingane. Imali yami isenti nesenti ngangenzela yena. Ngithi ngizamela ukuthi ngikhulise umndeni wami nami kusasa ngimbone ukuthi abonkosikazi wami. Wafika wangonela yonke into lo. Bangishiya nginganalutho dadewethu. Ngasiza umfundisi wami ngemkhuleko yakhe ukuthi namhlanje njengoba ungibona engathi ngumuntu engathi akaphithene inwele zami yonke into dadewethu akungazi ukuthi ngikuhlanga dadewethu. Sengishoda ngokucosha amaphepha imbala. Ngenxa yakhe lo. Namhlanje uzongibiza namhlanje uthi angizohlala phansi. Yazi ekugcineni kuthiwa men dogs dadewethu ekugcineni. Kuthiwa we are dogs dadewethu. But akaze kubala usifazana ubuhlungu nokuhlukumeza ukuthini. Hlanhla leyo ke dadewethu. Angizange ngenze into eziningi ezinto. Ngikwazile ukuthi ngizame ukuthi ngiyiqoqe impilo yami. Kodwa ngingezwa kuyena ukuthi ungibizeleni ke namhlanje nami angazi dadewethu. Ungakwazi ukukhulumisana naye nje la nje eduze umchazele ukuthi yini lo umbizele yona. Bengifuna ukuxolisa ngento eyenzeka ukuthi silungise izinto sibe right. Yonke into engangiyenza ngangiyenzile mina ngabe ukuthi sibe right. Ngangaqondile ukuphetha. Uqonda ukuthini bethi wenzela thina ethatha imilenze evula amasango akangwani akamakhanya amasango ewavulela abanye abafana ethi wenzela thina wenzela kanjani thina lonto leyo secabangeka kangakanani wesi best friend yami wenza nayo lento leyo bengenza isilima bobabili Best friend. Hawangani phela nongasasebenzi ngesasikhathi siya. So ngangizamela thina ukuthi sikwazi ukurenta ukwazi nokuthi sibe right. Best friend. Amahle. Ohlulwa yini ukulinda? Ngizonda kube nini ungasebenzi sasizodlana sorenta ngale fletini. Amahle, awumphendule umbuzo wami. Ohlulwa yini ukulinda? Ngilinde kuze kube nini? Wena wabona ukuthi wena fanele usakase cleavage yonke into yami usaze lenye indoda ifike ithathe konke ithelo zami ifike izidle mina ngibe isilima mina. Hangani ngakho ngikubizela ngifuna ukuxolisa ukuthi silungise into sibe right. Uzosizana, uzokushintsha ibuhlungu ongenzela kona. Uzosibuyisela isikhathi samasimosha. Umzimba wami uzobuyela ngale ndlela la oyiyona kudala njengoba manje ngizama ukurecover manje. Isikhathi uzokwazi usunwind into angenzela yona libuhlungu lo wangiphusela wona wena. Ngiyaxolisa but ngangizamela ukuthi sibe right nasoyithu. Yazini. Ngiyawuzwa ukuthi uthina manje. Angikudinele mfethu ukuthi kade ngagcina ukubona. So njenga nami ngumuntu kufanele ngireact. Yabo ukuxolela ngixolele. Ngixolele ngale ndlela leyo ukuthi ngilungise impilo yami, ngenza sure ukuthi on point impilo yami. Ngixolele ngokuthi angifunanga ngiphile ngazo ukuthi mhlambe yini yana enzakalayo ngempilo yakho anymore. Uxolo. Ngimove on ukuthi into yomjola ngisahlangana nayo. Mina sengisindisiwe. Angazi ukuthi hlasimpe ungenzeka kanjani ukuthi nawe siphinde sibe nobudlelwane ngoba ngisayena lo muntu lo angiyena ngisenawo. So nje angesakwazi ukuthi mina nawe sibuyele sibe right silungise izinto. Ngisho nanokusondelana nanokubhazana. Angiboni singayilungisa izinto ngokuthi nje wazi ukuthi ngiyaphila nawe uyaphila. But ukuthi mina nawe siphinde kube khona into ehlanganisayo. Into engifisa ukuyazi dadewethu ukuthi usebuyiswa yini manje njengoba kade ngisho ngelutho. Yini esishintshile ngakho? Izathu asishilo esibambekayo leso sokuthi usakuthanda. Ingakho ufisa ukubuyelana nawe futhi. Dadewethu, singalimesiyuza igama lethu uthando dadewethu. But iyona ngqithi anginikeze yona. Bathi usafisa ukubuyelana nawe ngisimangase ukuthi usakuthanda, usanendaba nawe, usafuna ukuphinda nawe futhi empilweni yakhe. Amahle. Ngiyakuthanda yezwa. Ngikuthanda. Ngiyohlezi ngikuthanda yezwa. Kakhulu inhliziyo yami yonke futhi yezwa. I love you enough to let you go. Yes, I was with Spirit Joy.
Hawu mfethu ngiyacela. I-second chance ngicela. Ubona kanye ubona kaningi. Ngesaba sihlanganisa. Yamukela nami ngamukela ukuthi ushiyile so. Angiboni ukuthi mina nawe mhlawumbe kusazoba khona into ezosisondeza. Khanyile. Uma ngase ngibuze awusafuna ukubuyelana naye ngesimanga sokuthi ukuzwisela ubuhlungu asengithandi. Ukhona mhlawumbe umunye usenhlizweni yakho manje? Yebo ukhona omunye osenhlizweni yami. uNkulunkulu engayinikela kuyena. Ngayitshela ngathi impilo yami ngizosikha yena uNkulunkulu. I-kingdom yakhe izokwazi ukuthi ingilethele konke phezu kwami nongidlale nebusiso njalo namanje nje emsebenzini kungihambela kahle. Okay. Nasekhaya izinto ziyenzeka izinto. Yebo lento leyo. Ubuhlungu ekade ngishiye kuona kancane kancane ngiyakujomba ngaphandle kwakhe. Kwesinye isikhathi ezinye izinto zenzeka for a reason if not a season. It was a season of harvesting mina manje sengikuyona. I-dry season wahamba nayo yonke ethi uyangishiya. Kwesinye isikhathi ilento le ngifisa ukuthi njengoba nje ngivumile nje ngeza lana ukuthi nana abafana abanye abancane bafe babonele ukuthi asikho isidingo sokuthi ushaya umuntu noma uhlukumeze umuntu noma because into eyenzakalayo uyaboshwa i-career yakho ubhede ngawo konke kanti uNkulunkulu ukhona into ade kubekele yona. If into ezikuhlungu ngezenzeke kuthini kanti kufanele zenzeke kuba ngoba kufanele zenzeke kuthini ukuze senze ama-testimonies ngelinye ilanga. Naye njengoba ehleli lana ukuphumelela kwami isiqalo esincane asasazwile ngaso sengiyasebenza kusekuningi okuzayo kakhulu. So ukuhlukana kwami to answer your question ukuthi ngiyamthanda to let her go. That's how strong as a man I've become. Ukuthi ngiyawazi into mengiyithanda ngiyidedele ihambe. Amahle uyakhona ukugwinya lamazwi washoyo? Hawu lutho sisi. Akagwinyeki. Mhlambe masu cabangisise kahle ngokumazi kwakho because ngiyazi uwena owazi amabhathini othi uma watobozile ngalesi sikhathi sa right avume noma kuthiwa wayengathandi into enjalo. So ekuhambeni kwesikhathi vele kwamanje ubesathulile ukuthi ubengalindele ukuthi uzobona ubuso bakho njengamanje, ubengazi ukuthi ubizelwani la. Okungenzeka ukuthi mhlawumbe kuvuke izinto ey'ndala yena ayitshela ukuthi usadlula kuzona zavuka zazintsha. So ekuhambeni kwesikhathi mhlawumbe usazobuya umlandelele noma ukhetha ukuthi hayi ngcono vele ngimyekele ngiyam-understand uma ngabe ethi uyangidedela. Nami bengithi ngizama inhlanhla kodwa ngoba kuhlangana angikwazi ukuphoqa. Udecide ukwenza ini? Ayicabanga ukuthi ngimyekele sisi because vele nami ngiyabona ukuthi kangakanani ngathi vele mina oyimoshile izinto. Okay. Yo, so shuthi asinayo inqubekela phambili because ucahla asihlangana. Hayi kusahlangana ngiyabona nami. Ngiyaxolisa ukuthi ngingakwazi ukukusiza, bengithemba ukuthi uzokhona but angikwazi angiyaxolisa. Mbukele lapha ekhaya sikhetha ukuthi uhlelo sivele siligoqe la ngesimanga sokuthi inqubekela phambili nani yabona ukuthi asinayo. Asiwini and kubuye ngazi ukuthi naseminyakeni ezayo nje vele ngeke siziswini kwakuthiwa ubusa yiphi inkosi ngeke kwenzeke ngoba ucu asahlangani and asikwazi ukubaphoqa. Asikwazi umphoqa ubhuti ukuthi angabuyelana naye ekubeni yena uyalimisa elokuthi angisafuni ukuphinde ngibuyelane naye. So ke ngicela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare, ngiyangithanda kakhulu. Bye. Is there black